Ngicala ngakushutha ekuqaleni bumakholokholo hayi manje kodwa kushiyo lokho kodwa ususulekile. Sesisulekile. Niyenzeni namhlanje? Sibuye ukuyogezwa unyazi. Ngiyabonga. Ukuyothatha amandla. Hayi nithatha amandla ke beniyothatha. Sithatha lento yonyazi. Niyothatha lento. Engenabungozi. Ayinabungozi toshembe abeze nabanye bakithi abangakamthatha ushembe bezothatha lento kuyaphileka buzani. Kodwa ke baba ke ungaphinde. Oh no, sorry. Labantu abakhuza ingcela ababoni bafethu sekuyithina. Ababoni lutho labantu asebekhuza ingcela. Baba bayilani niguqisa abantu abangaboni lutho manje. Angithi vele ubone kushona phansi. Vele ubheka phambili ubheka ikhani ngeke umuntu ongaboni lutho ulandele yena. Kodwa bengizama ukuchaza nje ubusandokubhajadiswa ke baba usuyoza kimi ke ngikufundisa umthetho yala ekhaya. Awu amen. Yeah, usuyoza kimi nje ngikufake kule ndaba enkulu kangaka. Amen. Abeze bonke abantu onyazini uNkulunkulu ushembe onenkinga angifonele. Kodwa kungagijimi uze kithi thina abafana bala ekhaya sokufundisa indlela yokuhamba la ekhaya. Awu amen. Njengoba ubusandokubhajadiswa usumntwana kimi ngoba mina kade ngabhajada. Ngiyadlala. Shaba ngiyabonga baba. Ngithi bala manje ngifuna ukukhuluma